Nalibali bantwana bam, bantwana bam. Nalibali bantwana bam. Sanibonani bangani abancane. Namhlanje ingwanekwane yethu kuthiwa izingane zenyanga. Ibhalwe nguye-ke uSiyabonga Sikhakhane. Kwasukasukela. Kudala inyanga yayiphuma ifike ime phezulu esibhakabhakeni ibuke umhlaba. Ibuke izintaba namathafa, ilalele izilokhazana zicula umculo obumnandi ngobumnyama. Yafikelwa yinjabulo enkulu uma izibona olwandle. Angithi phela ulwandle nomfula yizona zibuko zenyanga. Yayizibuka imoyizele iziphophothe izincome ubuhle bayo obukhanyisa ebumnyameni. Yahamba iminyaka. Inyanga yase iqala iba nomzwangedwa. Yaxoxela umngane wayo omkhulu ilanga. Langa mnganami engimthandayo. Nginomzwangedwa. Ubusuku bude kanti nawe usuke usulele. Kubalisa inyanga kuLanga. Athi uLanga, nginesu elingasebenza. Ngiphe ukukhanya kwakho kanye nezinyembezi zakho zenjabulo bese ungilinda la. Wahamba uLanga ubusuku obuyisikhombisa. Inyanga lapho isize yaphosa ithawula ukuthi umngani wayo uLanga uthe uyabuya kwathulakala manje. Kwathi ngobunye ubusuku inyanga iphumile ingenake lutho nje yabona okucwebezelayo sekukhanya kuyingungile. Imemeze ibuze, ningobani nina eningibangisa isibhakabhaka? Siyizinkanyezi, abantwana bakho. Ulanga usakhe ngokukhanya kwakho wasiphuzisa izinyembezi zakho zenjabulo. Size lapha ukuzokuhlobisisa isibhakabhaka. Yajabula inyanga ukuthi angeke iphinde ibe nezungu. Kusukela ngalelo langa inyanga iphelezelwa yizinkanyezi uma iphumile. Cosi cosi yaphela bangani. Nalibali bantwana bam, bantwana bam. Nalibali bantwana bam. Cela-ke umzali ukuthi akuphe iphepha namapensili ozokwazi ukudweba eyakho inyanga nezinkanyezi. Uphinde uthathe umzuzu uhambe uyozibuka ubuhle bakho esibukweni. Umuhle. Bye bye bangani abancane.